Uhlukene imibono ngomcimbi wezocansi eThekwini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel yami ehamba phambili i-Radio Nkeze lami igama umpeze Khumalo bathi la sibona amagumede. Mawukuthi usemusha lekhaya bezocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bahlukene phakathi ey'nkundleni zokuxhumana ngomcimbi okhangiswe okuthiwa kuzobe kusho ucansi oluvuthayo, lapho umuntu ezobe etomula amfunayo azidelise ngayo. Isikhangisi somcimbi sifakwa abazibiza nge-fruity lipstick, abadalula khona imali yokuthenga ithikithi ukuze umuntu azokholisa ngocansi oluvuthayo nentokazi ayifisayo. Isikhangisi sidonsa amehlo abaningi lapho kufaka khona isithombe sowesifazane agqoke okuveza esingezansi kunombhalo oqinisekisa ukuthi abazobamba iqhaza bazovikeleka futhi konke okwenziwayo kuyimfihlo, ngeke kwenekelwe izi. Isikhangisi sithi ithikithi elejwayelekile lingu-450 wamarandi uma uzoshisa ucansi kuphela ungaphuzi utshwala, kade lezidatanyisa liwu-750 wamarandi uziphathele utshwala bese kuba khona lezidatanyiso eliphezulu lika-1000 randi ekuhlangene nogoloko. Uma siqhubeka isikhangisi sithi kukhona lonke uhlobo abancane nasebakhulile abesifazane. Isikhangisi sisomsindo sifake ngenye insizwa ebikhuza umhlolo ithi ingakho kuhlasela izikhukhula eThekwini sokugila imikhuba yezinsuku zokugcina. Abanye ababenanela bakhuza umhlolo bathi amanyalo uqobo futhi kusho ukubhubha kweze. Bakhona nabesifazane abazwakalisa ukuthi kuwumqondo omuhle futhi kuyadingeka ngalesikhathi esinzima. Omunye wesifazane uthe ubezohamba yozitika ukuba usheshe wezwa ngale ndumezulu yomcimbi. Abezindaba bazamile laphana ukuthola abahleli bemicimbi kodwa bathi abathandi ukuxoxa ngalolu daba, bethumela amanani nemininingwane yonke laphana. Uma ushala ucingo alungeni kodwa uma ukhuluma ngo-WhatsApp lo ophendulayo baphendula bathi siyabonga kodwa asidinga abezindaba asinakuphawula ngalolu daba. Kushayela laphana ngamafushane athile abethumela umlayezo ku-WhatsApp. Kuvela nokuthi lo mcimbi uzobe ukhona nase-Cape Town kodwa khona sekugcwele. Bafethu, ilona udaba enginibikela lona namhlanje kwezisenkezeni. Ngifisa ukuzwa mina ukuthi wena kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Sishona laphana khona kwi-comment section sibhunge ngalolu daba. Sihlangane futhi kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.